I'm not your superwoman. Do, do, do. I'm not that type of guy that you can lick a chicken leg down. Baby, Ngidla. Ukudla. Akumnandi. mapha. Ngisimapha yo. Ngilambe kanje. Mangiphuza. Ayicela tu. Simplif. Angifuni. Wow, wenza kanje. Wenza kanje ngoba kuthenge wena. Ngoba kuthenge wena. Ukhoshela no. Ngithenga ukudla mina January to December. Uthenga nini ukudla? Uthenga nini ukudla? Yimi imali yami le. Yeah, but every day, yim, morning, night, good afternoon, Uthenga yim. nini ukudla? Good night for yourself. 5 years ago, underway one. Underway one. Very. Ngifida wena ngapha unoni nokunona. Ufidwa yini? Uzongikhoshela ngalokudla ko. Oh, awungazi wena. Awu mina ngikhumala, ngumntonga mina. Hamba ke khumalo uyodla ikhumalo yakho. Mina ngizama ngikunika isibongo sezikhulu. Usenza Wasithatha isibongo ubamkhulu. sakhe ngisincane. Yes, sas. Uhlanyisa ukuthi wena sogeza izitsha lapha ebelungweni. Awungazi kahle wena. Ushem kusalayo ulambile ngizokuncintsha. Basheshe bahleka kanti wena ungizile. Oh, kanti yena ungizile. Basheshe bahleka. Yo, athi ngathi ngidla caramel magnum. Uyibiza iMagnum. Ngakhala. I-photosynthesis uyibiza iMagnum wena. Mina, I was there before Christ. Maka uNkulunkulu bakathi nayikhani ufidini. Kodwa sekumile mina khona ngibhekisa mhlahla. Mina bengidla ama lab shops, ngidla ama chameleon, ngidla ama lion, Manje uzodla i-chlorophyll. ngibala ama trillion. Uzongitshela ngale sinko sakho somile. Hayi, suka. Masheshe. Okusalayo. Bheka shade. Bathi impilo ukusikisa. Izalafu. Yes, ekhumbuza la flower. Ngifaka umthunzi. Mama, awe babe. Inyama yami. Ubani? Ya uthakathi, unoma mjiji. Ungibone kanjani ungathakathi wena? Mina inyama. Angisayidli nyama mina. Ngiveg mina manje. Khamisa dludla. Uthesa kanjani? Hayi. Phela uNkulunkulu uNkulunkulu wajika amanzi wayenza wine. Wajika umuntu wamenza itswayi. Ujikile nale wayenza Wena ukujike wakwenza i-vegetable this why udlale nehlahla. yafana dala ngidla isihlahla siwa. Phuma kimi futhi nami ngiphumile kuwe finish and clear. Basheshe bahleka ayena uyizile. Boom boom. Oh!